Indlela beyumqansi iyenyukela. Okwabani nje ukuvuka ngovivi kusabanda uhamba uyojima. Uwehle wenyuke entabeni ugijima unyuka intaba ngespeed bakukalela isikhathi bakujaha ngemuva ngesibhamu. If kuukuthi uhamba kancane isibhamu bashaya phezulu siqhume phezulu bakutshela usongena enyameni. Vuka ntombazane, nyakaza ntombazane. Hayi bekunzima. After 2 months siphekiwe, sihleli kule ndawo esingazi nokuthi sihleli kuphi. Asina phone, asixhumani namuntu, asazi nokuthi kwenzakala emhlabeni, asibuki TV, sibhizi nje siphekiwe, siyajinyiswa, sishayiswa isibhamu ngala. Kwesinye isikhathi singena amaklasi akhona every day, sometimes 3 hours, sometimes 4 hours. Useklasini wena ulalela ukuthi uba kanjani isigebengu. Mina bengingazi ukuthi kunencwadi yegebengu. Mangabe nifuna ningithinte phela kuma inbox ngizonifakela yona. Lapho bese sigorani vele sibone ukuthi nendoda siyayikhahlela manje siyayiwisa phansi ngokarati. Hayike uBramakhe wasibiza etafuleni. Hawu sahlala etafuleni, hleli noBramakhe etafuleni. Hayi bengakholwa. Itafula lapho belidekiwe, kumnandi yonke into ikhona, zonke into ekhala kahle nje, kuqhamile, ku bright, ku green, everything was there. Hayi uBramakhe aqaleke ispeech sakhe athi mantombazanyana wami ngiyabonga. Namhlanje ngeke ngisanibiza ngamantombazanyana, sengizonibiza ngamantombazane wami. Ningiprovile wrong. Nisebenze kanzima, nasebenza ngokuyikhandla. Namhlanje nigraduateile. Yingakho nje senizodla nami etafuleni. Ukuthi nidle nami etafuleni it means ukuthi sengiyani-accepta, sengiyanamukela kwinkampani yami. uBramakhe aqhubeke nespeech sakhe side kahle besisho nje ukuthi sesigraduateile ke manje, now sesiyaqualify ukuthi sesingaphuma efieldini. Asiyasitshela ukuthi njoba senginifundise kakhulu ngeloyalty, senginifundise kakhulu, mangase ningayenzi iloyalty inihlule into ezoyenzakala ukuthi nizongena egodini, sizongcwaba futhi kumnandi ngoba anina family akekho umuntu onikhalela. Kodwa ke mina senifana nefamily yami. Ngiyoza ubhlungu kakhulu menginibulala, kodwa ngizobe ngingena choice. Mangabe nje ningabi loyal kumina or nizama ukungihlula or nizama ukuzenza ngcono kunami or nizama ukuyi-double cross, niyoye egodini. Futhi angeniculo lo muntu ke niyongcwatshiswa kwenja. Aqhubeke uBramakhe athi, ladies, now you are officially hired. Ngizoninikeza lamaringi ke manje, amaringi asenkampanini yami lawa. Ayatrack ukuthi ngaso sonke isikhathi ukuphi. Ayatrack. Mangabe ukhumulile le ring asibesakwazi ukuthi sikuthola ukuthi ukuphi. Ngisho noma thiwa ufuna usizo abusalithola. Le ring iqonda ukuthi senamukelekile kule nkampani. Nami sengizokwazi ukuthi ngishare imfihlo zami nani ngoba seniyiprovile loyalty yenu kumina. Okay. uBramakhe mase yasitshela ke ngeheist aphezulu kwayo. Asitshela ukuthi uplana ini, uplana ukuthi ahambe ayo hijacka ama-drugs, ama-landlord ama-drugs. Uzowa hijacka mase yabuya yena ayithengisela yena ukuze ke ayenze imali eningi. Sinobusi sabukana kancane, sathi mase sisodwa sakhuluma ukuthi okay, this is the right time, this is the right opportunity ke manje ukuthi sesingayiphinselela ke kuBramakhe, sesingamsusa ke endleleni. Usizile ke manje, sesitrainile, wasifundisa ukuthi sikwazi ukuyimela. Sizomnyeka ayenze lo heist yakhe, simsize futhi ukuthi ayithole lento ayifunayo. Kothi mase sezandleni zakhe, mase siyamphuca yona. Mase siyamphuca ezandleni zakhe, siqede lapho simfaka inhlamvu ekhanda. Ngeke sidlala ikhehla lani lona leli singadlala lona thina sibancane kanje. Okumnandi ukuthi usesinikeze sonke iskill esisidinga empilweni yethu. Ngoba thina zange saqeda ngisho nesikoleke, iyona life esesiyazi ke lesesigraduate kuyona. Mesiqeda ngoBramakhe thina sizoba ngama-millionaire, sizoyiphila le life futhi siyiphila ukudlula wonke umuntu ngoba sigraduateile. Sigraduate e-University of Life. Episode 4 uyalandela.